Iqale mfethu lento yakho, kumele usichazele kahle mfethu. Wafika lo msakazi ecabanga endlini yabo, saxoxa xoxa xoxa xoxa, sasiplana ukuthi siyaphi, siyale ugabazile yabo, siyosho zomikitani ngoba bese imali ayiyo, isimo somnotho simba yabo. Hayi, wasuka lo msakazi yabo, ngase sibanga isibhamu, wadubula ngephutha yabo. Yabo kanjalo mfethu. Ngami ngashaya nempela nami ngaye emaphoyiseni, ngawe ngafika ngaboshwa mfethu. Mfethu yabo, singena nabantu endlini mfethu, ekhaya saphephile mfethu. Kumele uqaphele mfethu, yo. Mfethu angazi ngenza njani, ntwana zami mfethu iqhubile mfethu manje. Shube ngeke. Ngoba mfethu ngithi nami ngiyalala phela ngisaya ngasekhaya, ngila kamakhelwane mfethu bo. Awusaba zokuhlasela. Bangenca bahluleka mfethu, bathi bangishaya bahluleka hayi. Ngawasha ngomkhondo, bathi abaqedile usazobuka cabanga. Yo. Thola, siyakuthola mfethu sikwenzekani lempela. Ya, naye lo mfethu manje bamngcwaba kahle. Mfethu angazi, ngangekho emngcwabeni wami ngoba akekho mfethu, ngasha unembeza ngamaphoyiseni yabo. Ngamaphoyiseni ngasho ukuthi aphi ngibulala umuntu, angisangifaka ngigcina ngaphakathi yabo. Ngisaboshwe ngaphandle yabo, ngisazwa le mfethu ngiyosayina lo, sengisayina lokhu ngiyinsuku yabo ukuthi ngisekhaya eligcekeni yabo. Manje waphuma kanjani-ke la? Ngaphuma ngeparoli ukuthi ngicabanga, ngaphuma ngeparoli. Ngabatshela baloku ukuthi ngiyayisona impahla engayenza yabo. Abezwa mshini yabo nabo mfethu, bafuna ungiqhashula yabo. Angazi nami mhlawumbe njani mfethu manje. Amajita akhe lawo. Amajita akhe mfethu, umjita wakubo cha ngofika edladleni yabo. Safisa nje sakhuza yabo. Sangibuza ngenze ngangaphindi saje yabo. Asiphume saje mhlawumbe yabo. Angihlangwe inhlamvu ave ngigqigqile mina mfethu, wahluleka yabo. Nomjita wangishaya, umjita wehamba nabo. Omunye bakhuza bese afise isazi sikhulumisa kwazi mfethu, yekeni le mpahla le yabo. Abahluleka mfethu ukuyibamba yabo. Yebo mfethu uqihile, yazi ave ngiyisaba leyo nto mfethu mina. Cha mfethu wathi nangiqikile mfethu mina mfethu, ukuqika into ilula mfethu cabanga. Samoqika mfethu lokhuza ngishaya inkawu, inkawu ibe esihlahleni kuthiwa inembe. Awungeke uyinembe, inhlamvu izoqhathaka yabo kanjalo. Awukwazi ukuqhathaka nakuwena nawe uzoba kanje cabanga. Into elula nje mfethu, ayikho nzima impahla le mfethu. Ngisengayi-understand hayi le mpahla. Siyakuthola mfethu. Yini na ufuna ukuyogqika lika mfethu? Ngathi lo mfethu kusonginekele. Hayi noma Themba, noma ungabe uhamba kancane uzofica lapha esitobhini. Sure mfethu, hey. Ase safika lapha ezansi lapha uyimina uJack usiza. Lapha kanathi. Eh. Sure. Eh lapha ifike kwenzakala ezinye igameko lapha. Kwenzakale ima-ke mfethu. Yazi khonto eyenzakalayo unathi. Ulapha edladleni kubo. Hayi awuze naso kancane. Yabo sifika lapha yabo. Sizoyishaya ngale story sabani bano mfethu lo bomdubuli. Khanyisani. Ya sishaya ngaso leso story sakhanyisana yabo. Sesiyafika ke lapha siyambuza lo mfethu bese mfica uyaphupha lapha yabo. Phupha ngaye lo mfethu uyamemeza. Hayi uhleke somdibhi. Sithi mesifika lapha yabo. Asivusa indoda kamnandi. Hayi iyaxolisa iyaxolisa yabo iyaxolisa yabo. Sure. Hayi Cha ima kancane mfethu, uthi ngizwe izolo vele nami ngithe mengithi ngihamba lapha phezulu ngizwa kuqhuma isibhamu nje kuphela lapha. Bezithini vele awuqhubeke nestory. Isibhamu siqhuma khona-ke lapha. Hey nami ucishwa ngidubula izolo lapha ethaveni. Ngihleli nomsheki. Oh ngiqhamuke mina kade hleli nomsheki lapha yani umsheki kusho ukuthi ngifihlela ngoba mina ngazi ukuthi lo mjida lo ukuyojela. Kusho ukuthi umsheki wangangitshela ke. Kusho ukuthi yabo la mjida vele ngisazoxabana naye sisazokhuluma nje into eningi kakhulu sinaye mfethu. Ngithe mengithi ngixabana naye, kusho ukuthi ngavele ngabhayiza kubeka isibhamu. Ngithi ngimginqa ngimshaya ngimshaye. Vele athatha isibhamu, wacishe ukungidla ngaso mfana. Engabaleka. Kusiza ukuthi ke ebusuku vele. Ngazi izolo nakhona ke kushubile bekukubi ngempela. Eh makwenzalo bese ke sekuqhuma isibhamu mfethu nami. Izolo into siza ukuthi abaleke nje. Abe ukube ngempela. Bekudutshulwa yena vele. Abe kudutshulwa yena lapho yena akadubuleki ke inhlamvu yayivuthula ke lapho. Phuma kanje yayivuthula lapho sesifudeni thina siyabona siyasho ukuthi hawu ngeke. Sesingene ey'nkingeni zalabafethu. Qihile le ndoda. Qihile le ndoda. Sabe sibuya thina sashona ngaphezulu la sakudinga ke mfethu. Manje kuzokwenziwa imani bafuna manje kuzokwenziwa njani? Ngenele iplan ngiyabala bafethu lapho. Iplan iplan. Hayi vele libhalane ngempela. Fanele ngibuyele kumshakes mfethu ayeke le nto zakhe kodwa naye. Ya, kumele babone. Leya ntwana le singijwayela kakhulu leya ntwana. Yazi ngenza kahle ukuthi ngingayifundisi ukudubula. Yasho ukuthi ayizongiqeda naye. Ayisazomosha le ntwana. Besakwazi ukuhamba nezitha zami. Bafethu inani nemama selingilindile lapha phezulu asambeni bafethu ngoba vele nani ngiyangala ngaphezulu. Cha, mama. Ukuthi afanele ixoxwe le nto mfethu. Hayi mfethu obala ba ke nimnikelo la. Angazi ngathi uyena. Injalo bafethu azathi indaba mfethu angisazi ngisawugcama singaboni. Asilinde umlilo aso sihlale la ngesontolo. Yibo mfethu nanku nathi. Hey. Mfethu wabambela kancane mfethu hey. Sathi kulamajida kancane ngizokubona masubuya ke ne. Okay, ngiyakubona. Sure. Sho mfethu awubuka phela yazi kade ngibona unathi La? lana. Hawu la ngaphakathi. Hayi uthini wena mfethu manje kumina. Manje nje kade ngimbona la. Manje awusangikhombi ngani iqabi nje sibolekile. Mina ukuphazamisa kokwini wakho yabo. Manje Manje mase sebalekile. Bafethu fanele angene umjida namhlanje. Sambile. Zizile impahla leyo ngathi ukuthi umuntu uhambani. Aqhubeke. Usala ngimgada.